Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Bathi umtimantu mabuyu bambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger, cream de la cream ufuna ukwenza sho uthelitswa iphakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy, it's going bananas. Hey yo, it's Purple King mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. Welcome Dlamini, Shendele Bobo, Shi Popo, Shi. Do the right thing, Dlamini. Njengoba beseshilo, take me to the beautiful couples. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana yase Kings bathi umtimandu mabuyu bambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthelitswa iphakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Baba wami, Ufuna ukuphonya amakhapuli namhlanje ngoba nginyanyile. afanele bavelelwa abantu. Ufuna ukubagqubuza ntwana yami. Ukuhlangana nawe namhlanje baseqinile. Ngoba bazi ukuthi unyanyile. Father Ginger. Father Ginger. Father Ginger. Father Ginger. Father Ginger. Father Ginger. Papa, Papa, Papa Ginger. Papa. Papa Ginger. Father, Father, Father. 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 Khoza ngapha. Father Ginger. Nginyanyile bhuti. Nginyanyile. Abantu sebengithathancane man. Ngalo wagcina ubagquma. Hawu Nkosi yami lengane yabantu enhle kanjena ukuthi izoba neparty. Awuthama sanibona. Ninjani? Siyaphila njalo. Siyaphila thina mina igama lami uKing Ginger siqhamuka kwi-World Cup. Ithina sihambe sibuza ama-team adlala kwi-World Cup. Mhlambe bhuti ungakwazi mhlawumbe usibalela amaqembu awu-3 owaziyo angenele i-World Cup kulonyaka. Sure. iBelgium ne Yes, 1, Argentina nebafana bafana. 3 for you, sister. Sicela usibalele nje only 3. Ngazi bafana kuphela. 1. I don't watch. Kanti uyibukela ibhola? Mfethu, yazi kwi-relationship yakho izinto ibalance. Uyadinga ukuthi ulibuke ibhola nomuntu wakho alazi so that engekuthethisa mawuthi ubuka ibhola namajita. Aze naye azolibuka nawe yabo. Wena mfethu uba igama. Mina igama ngummeli fela. Ummeli. My sister? Precious. Ummeli ka Precious. Qala. Showcase ummeli. Hayibo ummeli. Uyamazi ummeli wa Big Brother? Ngiyamcava. Lo umude. Yeah. Lo mnyama. Lo mnyama. Lo nembungculo. Lo thandana nalento bazana bantombi yakhe kanje. Ayish, konje bani? Ngathi Liam. Hayi uLiam Eastern Cape baba. uLiam yilo okwakufanele ajole no Bravo. Kwasho ukuthi uBravo wahlulwa inqabeshu. Okay. Yamkhatha. Wena sister no bhuti ummeli niyathandana? Kakhulu. Oh, so what is it that you love about ubhuti ummeli? He's calm, gentle, uyahlonipha. Unempatho. Awumeli usimele ndoda. Dankie bhuti wami. Calm, mpatho nje umjito grand. Sure. Wena mmeli uhlala kuphi? Uhlala kuphi? Angila isowethu ezola. Ezola. Emakhaya khakha ukuphi? Ungila kwaBhaca, Manfred. Emanfre. Awunjayami. uLiam kanti wangakini? Yeah, mkhaya. Mkhaya. For sure. So wena ungathi yini oyithandayo ngeKaizer Chiefs? Yeah, ayish njengoba ngibona my sister lana. Uyikhosi. Yeah, ngithanda ukuthi nje uyanginikeza isikhathi sakhe. Njalo mengifuna everything kuye nje uhlisa khona. Yeah. For sure. Yini enye nje uma uthi umuka ngibalela kwi-everything ongathi uhlala uyifuna ngaphandle kumqabula. Fine.
Eish, like make ngikhanfasa. Sure, isikhathi sakhe. Yeah, isikhathi sakhe. Sure. No power, that's powerful my brother. So wena uyimisele ngani kule relationship njengoba uthandana nalo sesomuhle kanje? Eish, yeah, yabona la sengibone ifuture lapho Tom. Sure. Sengibone ifuture. Sengifuna nje iye phambili nje yabo. I-bright mara mawuyibona or kusadark. Hayi bright. Hayi bright sure. Angazi. Ngibona ungalifakani izaza ntwana. Ngibona ungenazaza. Sasadingakala. You must zazazela. Or otherwise Eish. you will tatazela. Sister, do you see if future between the two of you? A very beautiful one. Abantwana mhlawumbe ungamuzuma abangaki in future. About 5. Sure. Anaya. Yeah. 5. 5. Fanele bamba uthi uJonas wena. Oh. Awuphela uJonas umuntu okwazi kulomhlaba uyena yedwa uBrazo esingathi siyamhlonipha kulezi insuku kuphela mfowethu enye into ekumele niyazi bafowethu ngaphandle kaJonas iNigeria wina ngani noma iNigeria noma iCongo okwaphi Congo phela ngaphandle kaJonas isawini iAfrica because Smele shukuza. Hayi ke. so when a sister I want to know from you mangase kuthiwa shintsha something in this relationship, what is it that you would like to change? Uthanda ukuchitha isikhathi nabangani bakhe mo. Or Yeah. like Sure mela focus yeah so that ezokwazi ukukhipha ne Hayi into engaxolisa ke. ne Yeah. yazi mfethu mina ngumuntu othanda ukustrengthena ama relationships so that ezoba right, so I understand alone. So I'm going to ask you questions and then khona nizokwazi ukuthi nani nibuyiselane ifrostani. Sisi wami in a scale of 100 ungathi umthemba kanjani umthemba kangakanani undoda? ngizothi 88%. 88%. 88 is good. Yeah, wena usemba kangakanani? Mina Wena. Angizwa uzwakala sisi wami. 100% ngiyayithemba nje. Ukhona nomunye umuntu mhlambe othandana naye ngaphandle kabhodi? Cha. Uyena yena. Ikhona yini into ofisa ukuyixolisela kubhodi mhlawumbe wakwayenza angayazi yena? Ayikho. Siyalungisa masicabene thina. Ungenza njani makuthiwa le ndoda iyafeba khona umuntu ejola nayo? Hawu. Hey. Uzobe sakayibaka ke. Yes. Angizwi. Kuthiwa usuyibhaca. Angizwani nomsangano ke mina. Yeah. Hayi wabamba ikhanda manje angithi ufebe wena dog. No angifebi. Ines Khona ufuna ukusho. No. Wayithithizela manje. No. Ngiyazela. I told you mustn't. Sazazela. Yeah. In a scale of 100 umthemba kangakanani mamazi? Athi ngimnike u99. Wena uthemba kangakanani? 100 Tom. Sure. Sure. 100 angithi awazi. It's a full bar. Yeah. Ukhona nomunye umuntu ohleba naye ngaphandle my sister? Bhuti akekho. Next. Athandana namuntu. Akekho. Ikhona into ofisa ukuyiqolisela? Kuloko ayikho. This is the last question. Mawunga found out ukuthi ikhosi liyajola, ungayenza njani? Asingaxabana kakhulu. Sixabana big time isha. Big time. Emncane ne? Kakhulu. Cela umtshele ukuthi uyamthanda umbambe ngehug mfethu. Umuntu wakho. Mbambe kahle. Hey senibambana kakhulu nisibambisa ikhandlela mina nomfowethu. Ngiyakubona welcome usulokhu uthe nami bhuti nami bengithe sisem wena support Chiefs my brother. Yes. No my sister naso umsupport Chiefs. Yeah, uthe uyagodola manje ya. Cha sesinawo support Chiefs ngithi. Kulandela yena baba sekhaya nje. Okobe niyezwa ke njalo nina kobe niyezwa nomona. How? Ikhosi la uhamba khona liyakhanyisa nje. Sister my brother, thank you for your time bafethu. Siyabonga nje ukuthi nikwazi ukuthi nime nisilalele mina nobhuti welcome. But before ngihambe mfethu, kunento esenza la kuthiwa loyalty test. Loyalty test is whereby we switching phones for 60 seconds. Wena my sister unika my brother phone yakho for 60 seconds ukuthi check on WhatsApp, Facebook, Instagram ukuthi nayisebenzisa lamanye ama socials. Ukuthi wena uloyal yini kuyena o mhlawumbe bakhona nabanye abantu ofletha nabangithi wena ofletha namuntu ngoba wena ulthama uthanda yena kuphela. Manje amafoni angenapho Tom. Amafoni No. Unenkinga? man ish.
Like lo muntu usole sihamba most likely. Angiyivuli ifoni yakhe so. Yeah, so today it will be a great day, ne? Yeah. Ah, perfect. Ngakujabulele. Yeah, perfect. Eish. Manje uyafuna siyenze lento le yama. Yebo. Hayibo ndoda. Kanti wena ngalokho ubuza umbuzo hodwa mfethu. My sister mbona usayifuna lento. Yini wena uyifuna? Ah maneshe ukuthi khona la sijahe khona. Ngizoni Bazolinda. requestela. Yeah, nyodla. Ah shitha siyenze yena. Sure, ndana yami ngifoni yakho ke dog. Ana amafoni. Ha, sister aphathwa u2. Iphenye. Eyamle. Nazoke. Ekama isister le, ekamfana le. Yeah, siswamcela ume ngapha mamazi ngathini. Wena u right la boss. Ngapha. Haw. Yindaba dog. Khona into ufuna ukisho. Ah no cha ayikho. Ayikho bhuti. Ufuna ukumhaga yini futhi? Ay ay. Usho? Angisho. Mhage nje mhage. Yeah, mhage. Hayi mhage dog. Ngiyakhe ubugcina sasi. Hayibo. Ngiyabonga sister. Angithi ufuna ukuba sure Uyathithizela. Yambona lento yikho nami sister ngimbusise because umuntu umeyazi ukuthi into zakhe iqondile fanele ngabe nje uyagrebhula uyaqhiba uyabona uma gebhula nje sure yazi futhi sona ngani sister ukuze lento siyenze ibe interesting sokuqala ngefoni yakho because wena ngiyakubona ukuthi you are not wearing the Tatazel mask. You must zazazel my brother. Ivule mntakama. So, ivula ngeface. Thank you. Ay. Yeah. Nazoke. Sure. Ngicela ngibambela ke dog. Now WhatsApp musutatazela nje yami. Now WhatsApp. Mase ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshele. Makuvela igama lamanye amachita ungitshele ngoba lawo machita iwazobe kupropose uSinderella wakho yangizwe uSinsini. Iwona azobe emgqokisa iCrocs yangizwe uSinsini. Yeah, bhuti. All right. So that even a confidence on my sister. Uyayithemba. All right. All right, guys, my name is King Ginger Cream Dala Cream. There is chemistry in the building. Ikosi li faceane nani nekoso. Aye, friendly game. We are on WhatsApp right now about Tap the Chandis. Type lapho uthi I love you. Abakshena nabafana nje omuhle kanje. Ngishela kodwa ngizinomuntu wami. Awukortes. Angivela mina bhuti. Wena mnyami ngaka wena? Mina hayibo ngina 21 mina. Hayi nibancane kudlomjolo mncane kamnandi. Ningane right nina. But my sister ngatsikhulile kunawe. Mhlawumbe una 23 yena. Awu ngambuza nanga. 19. Antwana yami. Sinivela lapha. Akuvela mina. Delete. Type uthi I miss you. Ufake nehathe bomvu. Nezihlobo ngamkhumbula nabanye yabo nje I miss you. Wena sister manje ungitshela. Mara kushela labafana labakwazi ulahle nje mhlawumbe ubhayize nje kancane lebuqatshulo yena. Bona imfene nje. Ayikho into engijabulisayo. Ngihaba. Yimina bhuti. Vela mina. Delete lapho nje yami. Ngicela usiqinise lento. Ungithayipele uthi sex. Sister, ubhuti unokuyicela i-Fendos mhlambe kuwe sometimes. Unokucela mhlawumbe ukuthi ucela niheve. Hayi mina. Wena wathi lengane uyiqhoqhobalela ngehand. Delete lapho. Cela ungithayipela ungifakela i-emoji ye-brinjal, emoji ye-benches, i-emoji yalamanzi athi va. Impophoma. Squatty. Bafana lapho. Sister awazi nje nene. Akuveli next bro. Akuveli next. Delete. Type out imali. Imali uyithathaphi? Njengoba ufakele weave nje ngama-inch uyithathaphi manje? Uma wami. Oh, sibonge kumama. Vele mama ke njengobeshe nami futhi. Come outside. Sister, ifoni yakhe iyabhora. Hawu. Bofuna ukuthanda. No, angishongo ukuthi bengifuna ukuthola. I said ifoni yakhe iyabhora. Iyabhora ngoba ngithanda. Akuvela mina. Vela mina. Delete lapho ufaka iheart yodwa. Say mina. Uyawudlala Facebook?
Nginawo bese ngiwudlala. Awukho that active ne? Ngena ku Facebook lapha nasibheka ama messenger uzotype ngena now. Na messenger yeah. Type la uthi I love you might no results la ungitshele. Sure. Yini wathuka nje sisindaba. Indaba mase ya Facebook kwangathi uyathuka. Cha, Akuveli lutho. angikho nje active. Uyadlala Instagram. Yes. Ubheke lapho ubheke. Usheshise nawe ndodo ngaloku uchitha isikhathi la ngoba manje ku late angithi ngitheni ngifuna ukuhamba. Ya. Search kuphi ke? La inbox la ku search uthi I love you fakathi red might no results ungitshele. Sure. Oh yile gama lakho lelo ku Instagram. Akuveli lutho. Vela mina nje. Uyayifollowa kodwa lengane njengoba inama followers amancane nje. Ngiyayifollow ngamsola khona masibhuti wami awu. Asike my phone call dialed. Sibheke ukuthi iphi number. Like isijahile. Awuthi yami ehlisa uma ngizomsiza wena. Futhi wami yazi like mina lesihamba. Scroll phezulu uzoyibona yabo le ibhala ukuthi 2 calls. Yeah. Yabo le ibhala ukuthi 1. Eh. So kumele ubheke ena more than 5 lapha ena more than 10 ena more than 20. Hayi sister yini mhlawumbe uyifone entshale noma uyadelete Bemnayo nje for 3 years manje. nikufone yakhe awuthi uyabona kuveli lutho Kuveli. uzizwe njani ukubona ukuthi ingane iwuqondile la kuwena Hayi angijabulisa le nto leya. Ne- Futhi uloyal. Yeah. uyayibona le phone ivule uhappy sister Angazi. ivule baba hey No. ini manje wena uyasupport ikhoze hawu nomtshita zonke ikipo igqokayo nje shit alright sister qale relationship yenu inekhosi phakathi na WhatsApp mase ngithi type sister uzotype la makuvela igama lakho la ungitshele makuvela igama lezinye izinja la ungitshele lemgodo lefebe ngoba yize ezobe iqutwa umuntu wakho. Alright guys, my name is King Ginger Cream de la Cream and we are cleaning South Africa, we are cleaning ubufebe, we are starting to have a clean city, a clean country ngoba ngilokho ngibancenga nje ngezomjolo ngingahambi ngedwa ngihamba no Welcome Dlamini Simpizi. We are on WhatsApp right now when you're about to type the trenders, type la put I love you. Awuthi amkhulu umqiniso. Uyakuphela mama. Type sister. Ngisebenza. Ngisithanda sawo mawo. Oh, umsebenzi sithando sakho? Sure. Okay. Yeka sister shuthi makuvela usithandwa sami, makuvela abanye obhululo, abanye ngicela ungithaphela lapho uthi I love you. Usho dog lento yenzayo. Angisho. Emini, hlala ngitshela nje mina. Awumuntu wami. Hlabaka. Yeah. Yini wena lamangi yambona yini? Uyathithize. Uyambona yini? Ngazazazela. Awuthi siqinise ke thani sex. uJonas. It's Jonana. Jonana. Wena usithando sami. Wena. Yolanda. Njengoba ngibe ngikutshela ukuthi le phone le akuseyami ngiyona yabo. Awu. Yeah. Hawu. Ngitshele nini? Hawu. Ngakutshela. Nini wamtshela nini? First time meet up. Le phone le ngiyasherish. Someone. Yeah. Hawu. Akuseyami le phone. Yolanda hayi. Ngitsayisa Ngena kuYolanda. Hayi ngawari. Ngena kuYolanda. Ngena kwimedia ubone ukuthi izithombe zabo Yolanda naye ekhamba manje ngena kahle wena hawu yini manje ethombeni ke angithe uYolanda akuyena umuntu wakho umuntu amngani wakho hayi sister ngicela udlale la ungaphilive le akuthi kwena ngicela ungibambela la siswami ukhulume nendoda yakho akusiyimi ekuse uhlala kuphi lo mntwana uba uYolanda no lomntwana ngimazi like njengoba ngishilo bhuti wami le phone akuseyami yiwani ngiyishare ngiyalingwa no uYolanda no ingakho uthithizela musukubamba ingane usuzodala ukuthi ngikubambeke njalo awubona ngisabuka la ngothi ngikubukise simphiwe ungazi ukuthi siyakuncisha mngani wami ingakho uthithizela akuseyami yiwani njengoba ngikutshelile yibo akuseyami yiwani awuthi yami uwe lona wena yo ngiyalingwa manje nawe uphiliva lento befithe kwena Khotman like why uvelile la like usola thamba like awume sisabuka ngicela ungitshele ngoloyana uYolanda
Kwenzakalani? Ngithatha ama sex tape. Ingakho nje uhleli Benikuphi la? bakho. Uba lengane lengane cha kuhle. Khuluma kahle. Ngiyabaqoza. Uyolanda. No. Ma sister ungambambi sister ngiyacela. Ubani Yolanda? Ubani Yolanda? Ubani Yolanda? Ubani? Lo uba. Wena uthi phone. Akuseyami Share phone. nathi. Okay. Awuthambe mfethu Wena. ungasenzi ilima phela la. Bona isilima la. Sithona yakho ngiyaxolisa. Hayi, Upolisa ini? Ushilo ngathi. Upolisa ini awuthi yami. Upolisa ini? Wena wenza nami uwesa unane sex tape. Akhothi man like nibuya vele like Wena wayile sex tape yakho ibe yiminute yini kuyashesha chi. yes yabona singikhipha ama Or mhlawumbe unawo amanye ueditile leyo wenza yancane why kushesha endapha siphumeni lapha why usheshisa la siphumeni lapha so wena noYolanda nenzani no man Yolanda sijoli man nenzani Nenza ama sex tape. Asimfonele. wani imfonela ubhizo ngimntwana mas wazelaphi uthi ubhizi Ukhulumile. ya wazelaphi uthi ubhizi no ubhizo ngimntwana ngani usemsebenzini wenza amanye ama sex tape nabanye abantu lengane ngathi ngiyayifanisa lengane kuyona le yayi kumlungu lapha na kule African casting Hayibo. uyithatha phi lezinto ungayibambi lengane wena unenhlanhla yengane ezinhle wena thina njengoba sihuzuka kanje kukubi sizama ukuhlanganisa ocream wena unenhlanhla noYolanda wakhona ucream uphethe nawo umuntu ucream usenza ilima wena akhothi man like sister usazoqhubeka kutshole nalo njengoba umbona ukuthi wenza isilima and enjalo ungaba mamela mas awuthiyami Angaze ngithi. ayikho like wani imdecide like ayikho condom kodwa kule sex tape yeni sibonile phela Angaze ngithathe sex tape nawe. akaza kucela nakakodwa lo ngiyamsola lo Hayi angikhombela ngicela. ifreak le inkonzi Khona ama excuse la ngayo. inkonzi yebo nje ngiyacela Ungangibamba. ungaguqi uzolimala ungaguqi Isikhathi. sister sizoqhubeka ngitshele nalo mfana njengoba umbona ukuthi inhloso zakhe ziyi-sex tape mamazi Hayi, Like, angeke. uyambona noma Ngizola naye ngoba niyenza ama sex tape unabo Yolanda bahle bonke. awuthembona la eSouth Africa yazi nibancane nini nama sex tape la yazi into aphesheya le precious no Hey, awungeke, Mamela. awungeke. Ngibona iSteve nje nginika imfene nje manje. Sis. shilo sisiwazi abafana abamshelayo ubona imfene abamdisappoint Imfene. Wena manje wena wes. yo ungangifaki inja yami thina besihambela sahlangana nani nina beniyaphi la thina besiyimele la ngicela sihambe ke ngicela sikhulume sister Salangile. awusahambi na awusalambanga Uzihambela ke. awumind vele mawukuthi welcome yakukhapha ubuyele emuva kunokuthi uyokhapha hey Angisiza ngoba ngizombulala ke mina. bani welcome awumboni welcome ukugoqoza ngena vama nje ungena vangani ungena va uzowokha nje sowethu uma uzosipayizela thina hayi sister Abafana uJonas siyakubongela no Jonas. ungayenzi lento Hayi, kodwa manje ngiyiwani hayi kodwa leyo yenza la mfethu Ukhona Yolanda ayiwesi nje. wena ngibone ngathi uzenza uJonas wena ayiwesi ngishiya no welcome Masambe. hayibo uma Ngiyokuyendlini. welcome ngicela uhambe nomntwana mfethu hayi wenza usala la hey usala nami wena usala nami hey welcome ngicela umhage mfethu lo mntwana uyakudinga mfethu welcome mhage umbonise ikhaya ukushaya wena utshelwa welcome akungqubuza mshaye welcome mshaye welcome mshaye ya mphule ya hamba welcome ha makhothi man nivumela kanjani into soka ma wena kanti ubani lo Yolanda lo thanda naye mfethu awukhulume nami mfuna ukukhuluma nawe ubani lo Yolanda lo thandana naye mfethu mfethu ningihloka chathi kakhuluma ngizenga ngesilima wena ubani uYolanda chezi yami ngicela ichezi ke ngicela ichezi hayi usufuna ukugodolisa ingane ngoba isikwala man nina ningenapha mfethu like nihloka mara wena waye ungakhuluma ngeqiniso from the get go ukuthi wena kunoYolanda omdlayo yini ukhalelani Ave lo hambe dog hamba manje hey le ngizenza kanjani manje le manje le sure yeah musilokhu ubuya King Ginger Cream dala cream tana seking indlovu awuthi uyogibeza ikhosi take me to it Hey yo, boom!
It's your boy King Ginger Cream de la Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake